Mhlazane ngihamba emhlabeni bengicela ningangikhaleli. Izinyembezi zini zobe iphenduka idami nodaka elobe lungenza ngingakwazi ukunyukela intaba ebheke emazulwini. Isililo elobe ngisikihla sobe sifika seyigule endlebeni zami ngingakhona nokuza lapho ngibiza wabakithi khona. Ngiyazi kunzima ukushiya umuntu engimthandayo emhlabeni, kodwa mina bengicela ningangikhaleli. Ukuze ngizokwazi ukuhamba ngithula noxolo kumele ukuthi ngihlale phansi nize ngilinde usuku lwami lomngcwabo lwedlule bese kuyimase ningikhalela. Ngoba uma ngabe nginishiya ngikhala emuva nginokwenza ukuthi ngigcine ngafinyelelanga la kumele ngiye khona. Inkinga